Shanti Bay Waffle. Pretty waffle. Missy Lee. Macy Link. Lee. Oh, sebe sifuna ukwazi ngiyazi ukuthi sifuna ukwazi bafethu. So siqala ngoMagatsheni yabo. So Magatsheni, are you a virgin or not? You. I'm slowly teaching. Awusilona ujiji. Yeah. So wabreaka why? I never. So mina ngitshela ukuthi wabreaka why. So manje fethu. What's the progress? Because you said something about Ziphinda. Enze sifuna ukwazi. So wena usifihlela sokutshela indaba zakho. Okay. Yeah. So wena come back. Yo. Okay, actually. Sure. Okay. Yeah. I am one. So why were you hiding and why were you? Wakubreaka asajula notiyo. Oh, so kekajula notiyo futhi. Yeah. So nijola naye ajola naye. It's not children this piece. Yo. So uqeke during nippies. Yeah. Children with So now we both pusha something ngaphi eceleni ngaphi eceleni. So lo munye lo okay ubuzo lo munye uhlala isikhathi singakanani angayithola. Yo. Kuze so yini bekangashisele bekumohle naye ungashisele no like ish like very big no phone uyenza letele so nje ibe leyenzeka so ngishela ukuthi angeke ngiphinde oh yena usebenzisana nje bayena akwazi ukuthola awazi mara yena mnandi okay zatsatsa okay come athi sifuna ukwazi phela first time first things yo ayini first moments yini zatsatsa okay yena uyayenza into yakhe okay oh so ungabuyela how kanjani ukuthi like yabona manje abantu asekababhebha I never so Abubanda. hey ngicela ngibuza wena labo bobani ke labo abashamba uyayazi yona shaka maka wena nthi uyasho laba ngase singafika bafaka inqondo zethu nje baba yazi yonke into kathi uzosimbuze yini la asizwe uPrince yabo asitshele nomngane wakhe ubani yabo babuye basitshele ke so pretty when there's an ex about you post it so do you still uyayifuna lo ex also planning ngayo Iphia konje isho ukuthi khona ngetext yakho ithanda uyipost ku Facebook manje nje oh yeah ngibona ukuthi so ex so ithanda seselapho yeah so bani lo ex umfana Nash okay so wena nobani yipi out bengishare or bengibhebhani too This ngicaphendile. Ngizobuya ku yes ayazi so yazi angazi ngalo ndaba umtshela awuyazi like yes bani ngicela umphendulele ngoba yena akayazi Isingayishare kahle. Yabo. Kube ukuthi uyowajola naye. Uyowajola nami ngene wabuya wajola. so who's the guy Useng. yo so wena Hayi ukuthi like sidlelene or into vele la ngisho ngisho wena ke kajona so ke nsike sejona no wasjola angaze njona so angaze nilala asikazi silalana wena noba msihle so iroom iroom makes ayakuyi mina bangikhiphi ngikeka ya buyi yeah wena wena nje ngishathi b okay so wena bani uyayivuma le room or wena khamba nanga so ngikela lala la
Yeah, ngingayo. Wena ukiratshelana. Yeah. Boku last year February. Ngosodeka kudlela. Ngabanye amagama. No, bajwayele Kuthi manje. wafuna sente bajule this year. Abajwalanga. Bababhizi. Badlala. Badlala. No, like, Hey, not why for content, bababhizi? not for content. Okay, hayi. Nah, ningashasha. So wena nidlene ngapha wena iphika lenzakalani? Mina ephika ngoba imina zendaba. Uthi yini indaba ke sitshela indaba. Asidananga. So iprocess ukuthi baze bathina Oh, nabantu manathatha. kenzakalani bekenzakalani? Wacela i-content. Okay, content via bekenzakalani with the content. Sashuta nje kuphela. Nasho. So first we're gonna have a conversation. So during the conversation it's about sexual activities outside. So ngizonibuza nonke like on a question yabo. So khuluma nge-sex basically. Okay. Outside. So okay, so we started the answer seven. Yeah, singachuthani bafethu yabo. Singachuthani. So ngizomanda if ngibuza ngibody count. Ask mine. It's mine. Yeah, people I'm count. not your mind. Okay, so So much episode for 50 cents. I pay for so now wine. what siyashasha. Strom afghala namawezi. Yo. Aphinda lahela. So well, 6. 6. Yeah. Okay. Right, me like. Why? Cut me out. First man. ABC, delete yourself. Next. Yo, what's your first now? First now. Kanjani? How? A, B, C, D, delete yourself. Ningambuzi. Tommy, what was Oh, she was okay. Eh, la. Ngikhulumele mina ngikhuluma naye. Yes. So when basically uthi first why kumele Yeah. The personal short slow. first now? He's 6. Okay, siye kana 4. 4. Okay, so when who was the best man like Hi. Guys, why this is just personal? Wow, it's not Personal personal. life. Hey, it's not personal. Why? Okay, now one is a question. Nani? I'm just only. Ubani ukunika kamnandi mama? Indoda yami yamanje lasayinhlile. Okay, I phela inegama. Mastanti. Divorce. Mastanti. Okay, master. Pa. Pa. Okay, wena uthe bakaya kamnandi. La pa. Kazi ngathi ke wine endakaya. Ah. Akangasho. Change of location. Ngitshela ukuthi ngiyasola nje. Ha. Shukutsa. Oh, I. Yo. My guy. Okay. Never. Can't do what's possible. Hi. So, what do we tell you now? In that 4, who was the best? 6. And that's 6 too. We are correct. Upesti bani? Best SQ. SQ. Uyokunika kamnandi. Ah. Oh, okay. Aha, senafike la. Asukele Okay. Uyibala. Who was the best? Yeye nabeka manje. Who was the best? How? Khuluma. Ekhedi. Kuluma. Ngasaba. Yasaba futhi. I never Okay, care. Sabuya now. So, who was the best? Okay. Men. 2 men. Oh, so who's still open? Well, we're not going to be having this conversation. We're shaking forward. Ngisho ukuthi ngishikole ekhaya. Sisomshana umuntu ophupha kamnandi. Ha, like Usitshele hle. Ubani Thomo? Ubani okuphupha kamnandi? Akuziyasaba. Okasazi. Ngiyasaba mina umntana guys. okay. Khuluma. Let's see here. Fede, what's your favorite position? Mina
Iyafela le position. Yo, ayinakama seniyabude nezinto. Angazi nga-explain kanjani. Angiyazi igama layo. Okay, chazi. Noma ungayenza Usiyenzele sikubona. How high, guys? Okay, sitshele ke ukuthi uphakamisa. anzi phela ke umuntu ozoze emva kwakhe wena zenzeliwa. Zenzeliwa. If ufuna ukudunisa ifufule maka yabo. Okuzisho. Oh, it was style. Oh, right. Oh. Yeah. Okay, doggy style. Okay, spewing up. Yeah. First experience. Oh, now turn it to. Why turn it to? Yo. Wayina nizongibuza ukuthi why ngithanda ijoke ngisho la ngithanda yona. Like imnandi. Emnandi. So when I turn it to. Yeah. I was. So we size don't turn to Sunday size. Yeah. Uyabona se. Ngikini onikhona ngama-sizes. Kama ukuthi ngiperforma kanjani. Okay. So size. Senze likhulu shema. Ngifana nepite ndlabo. That's all it's okay. Yeah. Oh, so when you want Hayi kezili. okay, it's we up size. Senze nkulu. So does your mean have a big size? Not really. None. Okay, so you have short, right? No. Maka, you want to break big. Okay, Big one. big one. Kuzo zonke imbuzo. Ayesibuza. Big one. Zake wasiphendula. Manje sizathi big. Athi big one. Jawu big one. The big one. So, okay, what position? Oh, good. On top. Woman on top. So can you hide? Uyayirhayita chulu. You know how to do it. Awusibonisa. Can you demonstrate? Aye, guys. There's a pillow there. Aye, guys. There's a pillow there. I'll show you what position you like. Doggy style. Doggy. Why doggy? Ikanti yaphi mengena ngedoggy? Ifika yaphi la? It's like iyafika. Like yo, lapho ngiyayifika khona. Yeah. Mani ngiyayifika le nto. So okay. Iwumeni No. sebenza wena So, like okay, fine. uyabo Do you know how uyabusebenza to- fair. Do you know how to bend? Me, I know how to do bend. it. Yeah? Demonstration? No. Oh, She okay. needs to bend. Okay, so in a position. Women in top and dot style. Kanjani manje? Ngalezo Oh, man on top. So size. It depends. Performance one. So can you take it? Eh? Can you take it? Eh? Can you take it? Like ungayimela. Enkulu. Enkulu. Yeah. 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 So zokuzikheshini yabo. So ngifuna ningitshela amagama wala bantu abasheshe bachama. Ngini nonke yabo. Afethu wo ungasabi and alikho umuntu ozoyenza ini nani ngoba this our show. Yo. Ngeke ngicabanga uyantela usheshe. Okay, well, so as we back again, about another series out. So, who was the lower Kama? Ngakayenza kalina two sessions. Oh, yazi cho. So one. Wenzani wachama fast. Yeah, washishe wakhama. Washishe wantshoka. You. Easy target uyabona. Mina guys inkinga Hayi Angeke bashaya, angeke bashaya. noma ngangizonda shem honest angithi Oh, so. like uvela ubona Wachama fast. Ufuthi lo break wachama fast. Oh, 2 rounds gone. 3 rounds. mama nje umuntu nje
engahayida phezulu Angacabanga. wazichamela nje Yeah. engakalifaki naphakathi makasekachamile Ubani wenza igama lakhe? Iconic Wiz. Kanibena ubreak uba. Ah, yabona ngincabuzana nogayi phezu kwakhe nje uhayida njengenza so wachama ngingazange ngaheva naye Asiphe bathi. ustress asiphe walala naye cha sengizala it's understanding so okay ngoba sonke sifuna ukunderstand right so wena asiphe nobani futhi owabreak ubani Mawizi so asiphe yena bohleli la phezulu nje umhayila uhayida nje Yo, i-checking ngeleyo. yo like ukuthi like umanzi Yeah. uzuyangibambisa Asidote madoda. You don't catch them, Bobo. Don't catch them, Bobo. so uye washesha cha ungaka it's bad okay so wena ubani lo vele obufuna vele who is it lo washeshe wachama nje kungakaqali nesession Small. yo Thabisa Sosman Yo. Yo. uthabisa Sosman ojana olethe manje Yeah. yo You didn't have to say that, bro. yo bana ngiyabuza ukuthi What's ubani it? uthabisa like uthabisa baningi second round Yo, wow, guys. One. Yo, hi, guys. Anyway, Kika, we'll- yo. ngaka bensasha ngaka Guys, you done? guys here thabisa Sosman bathi ne ucela usifakazi okay singali manje uyamzwela small Ngiyamzwela. Angazi ukuthi ngiphila kanjani. yo manje na position e1 nje iphelele la Yeah. yo so that was Ngiyabona ulale nomuntu ke uzimonise. yo ungazathi like awufiki next man uyazenzisa nje Okay, guys. Yashisa. Uzimonise mama ungafili next. like niyangena fiki nokufika But it's like a pretending kahle kahle. yaphithana somani uthi okay baby adlule fele ku small ngoba sekashisa manje uyezwa Yo. yona washisa nje Huade Bakama nje sesibani Ulake Like a nut. oh ulake nuts Like Lo, lo big posted eyes. I'm doing the song. lo hambe wakhuluma naye kule YouTube channel ha Lo was special pass. lo ukhuluma naye One smash and now opinion na Yo. bonus pass yo this is easy Yo. okay fede 8 my sister nawe ngathi zogcina ngehot ubani washeshe wachama yamla Yo. I know we are sinking guys yazi abafana abashoshe bachame disappoint Yo, back to Lo uvela ubona ukuthi ungakanani sewazami ukuthi ufike Sabelo. Sabelo Sabelo. Not Noah. Not Asisabelo Cosmo. Ah, my sister now. Ngizabela ngicabangile. Yeah, bathanda besabelo. Ah. In love with the sabelos. Basi kanjani ukuthi usabela? Ukumelo, usabelo. Sabelo. Abololo. Utumelo, usabelo, uchamulo nje usendela I bololo. feel it, hey, yeah. Mary one. Kilo and Mary one. Yeah, kill one, make one, smash one. That's all. So, iconic Greasy, Cozy Killer, and Silky. So, in the three, things are like Send. kill Silk. Okay. Not well. Mm-hmm. Okay, Mawizi.
Smash. Yeah. Cause smash. Ngana khuluma into efikayo. Be honest. Smash the code. Okay, call phansi. Kill set. Okay, kill center. Sike batho ne drop. Smash Mawizi. One in a drop. Smash Mawizi. Okay, simple net drop umzwile. Okay, sibuye uthubale. Ish. Kill set. Yeah, kill center. Ish. Smash Mawizi. Smash my waist. Miracles. Miracles. Yeah. Okay, Cozy. Okay. Cozy make short. I feel Why Cozy? Cozy Kutwana kaseke pechi. Wena smash bani, kill bani, miri bani. yeah. Labantu laba awuna choice angisho kumele uchoose oyi-one vele. Obviously, I'm going to choose to smash bani. Yeah. Who you getting very quick? Ngoba awuna choice angisho. Yeah. So kill Sinhle. Yeah. Smash. Cozy. Okay. Mary Mawizi. Oh, Mawizi. Okay, Mawizi. Yo, hayi ithi question. Siyebuke ke wena kill bani, smash bani. Bulawa bani. Kill Sinhle. Smash Cozy, Mary Mawizi. Okay, hey Mawizi. Shooting ngamudla lithi umuntu. No. Mara khona Mawizi. Bakhala Mawizi mina naye sike sadlelana umuntu. Ubani? No guest. You are full kanti naye. Yeah. Umiss wafuzi. She loves. She loves Mawizi. Also unadlelana na. Yeah. Mina naye sike sadlelana mara. Okay. Now go alala no Mawizi. No. Okay. Bro. Nah. Mara manje okay asiye yabo. Ngoba vele manje ungamsmisha wo. Ngubani? Mawizi. Why? Yeah, kuma la. Hayi mina ngeke. Yo hayi. Mawizi yakho. Ah! Hayi guys. Nina Wena kanti Mawizi masungcono. Mawizi yakula guys. Mawizi uzokubhebhuzisa ngabe uthi yazakho. Ubona ukuthi ushilafuni. Yambona She loves Wizi. Wenzani? Wenza bangikhapha ukuthi awendla uMawizi asemthanda. ngapha kwabela ukuthi nathi Mawizi ukhohlakela. Yo ukhohlakela uMawizi. So manje nayitinga amapatiti uma Ayinasekayadinga shame. uMawizi asokugrethewe. No. She said Makala kina bona. Yo. Ngasibona ngazathi ngiyasaqoqa. Ngase ngayeka. Yo. So when ubhali ubhizi usula amathithi kawo. so when more before Todd. baby alala around nawe Bekalala lethe ngintshela ukuthi mina nje bengisola ngathi wena. So wena cool. Hayi mina ngifaka. check it. Mama. Nice. Nice. Mara yena. Positive. Yena. Hayi nangazathi kune negative. No.
Okay, so inside is like keeping on up, but Okay, like you think bamzile Kamina ngacisha okay. This is where get so. Mara mina ngikudli. Mara Yeah. Hayi nami ngikhayithishe. Mina ku SQ ngikudli. Okay. I clean. Manje clean. Hayi manje but manje sengiza mina. So when you think you wena usinhle awuthi uyagula. Hayi ngisho. Hayi noma ungakhuluma speak. No, angisho ngithi ungcono uma wiz ungcono kusenhle. Usenhle uyagula. Akakhulu. Angisho kanjalo. Ngoba ngapha ngizwile bathi uphethwe idrop. No, usenhle asikhuluma iqiniso guys. Usenhle ngapha sangidrop. The thing is just that uthi usenhle. Sekaziphethe kabi. Honestly sekabeheva kuphela nabogela basiphethe kabi. Azwayo ukuthi like amarumazi athini ngalabo. Ngicela ngicontact. Ali said ukuthi she's different contact. Abantu abadayisayo. Ngibuza ba. Wey, ayazi. Okay. Never mawizi. Akasaguli manje. Obviously ngisho sisayenza because ngenza phakathi kwabo bonke boyitere bonke bayagula nje so. Yabona okay smash sihle. Ngibula Crazy. lukhozi. Why keep? Like yabona umfana ngaze sine violence ngithanda. Because kwamina nje yakwazi ukusikhuluma. Uzokhuluma kabi nje yabona ngikusebenza. Because the violence chum. Kanti akashaya bogela. So nje cabanga sokujala nogayo kushayana ngaba yini mina ngizwana Okay, bogela. singamkhulumi kanje cozy. So siye ngapha smash man kill one everyone. I'd marry Senke because simple no connect. Okay. Ngibulala bani? Kill cause. And then they smash with. So now some good. Uyizi yagula nesiqaleni lapha. Lapha baphuma khona. Ayakhula uyizi. Mina ngaze gula honestly. Ubani olale nowizi la? Abalale nowizi. Makathi. ngacisha. Toilet chum. Akadlali. Toilet chum. Ngedlala guys. Awudlali. Khuluma amaqiniso Ngazi ukuthi the best of the best. Ama-waffles file asitshelile ukuthi wona ukwana bagulayo. Abukwana bayenzeni bachame isikhathi yabo. Zonke lezi zinto makafile ezike guys no. File nje ithola la kuyo show. Manje